Hey sanibonani. Akusiko ukunikhumbula lokho, akusiko futhi ukufisa nje ukuhlangana nani. Namhlanje njengoba kulesine umhla ka 5 kuJune. Ngifuna ukuthi ngiyabonga futhi ukuthi nje nangu uNkulunkulu sasethwele phekwe iphepho kade zikhona ke la eNewcastle sandlula kahle thina siphephile ukuthi labo ekwenzeke kubo umonakalo Nkosi yami hayi abaphephe ngoba konke lokhu kuyindalo kaThixo, konke nje lokhu kuyindalo kaThixo. Besimane ke sikubukela le kude koThekwini, namhlanje sesikubukela la eNewcastle. Hayi kusihlukumezile futhi kusihlukumeze ngalendlela edidusathi, kusihlukumeze ngalendlela nje edidusathane. Ngifuna ukuthi ke nje abalinyalelwe izimpahla bahanjelwa nayi izihlobo zabo nakubo futhi hayi Nkosi yami abaphephe phephisani kakhulu. Udokotela kumngcwabo ufuna ukuthini? Ama-product wami asekhona, asenza kahle. Ama-product wami asatholakala. Ama-product wami futhi ngisawa Korea ngale ndlela ade ngiwa-Korea ngawo. Ama-product wami asekhona wonke. Hey amandla omgodi. Hayi amandla omgodi manje suka yazi ngifunga impela lo wangiletha kulomhlaba. Ngoba ngendlela amandla omgodi enza ngakhona nami ngize ngithuke nje. Now wonke ama-product nje akhona kunenye i-product nje ngisanda ukuyikhipha ebengibhizi ngayo ngendlela edida ke uSathane, kodwa ke isikhona iphumile, ngizoyifaka nje la kungekudala ngokubalekela ke othasi, ngokubalekela nje ke othasi ngizoyifaka futhi ngizoyiphelezela ngamagama wami ekutheni wonke umuntu makungenzeka bakithi akayithole. Ngifuna nje ukuthi bafowethu nonke ngisanithanda bese ngithi kubona bonke futhi abasenamandla nabo bonke futhi abasakhona bakithi ukufika nje la eNewcastle abayifikele phela lapha neGold sengiyatholakala, lapha eGold sengiyatholakala. Namanje ngisakusho lokhu ngitholakala ke ngama-appointment, ngibalekela nje ukuthi ugcine sengifikela ingekho, nawe usufikela futhi ingekho. Kanti mangabe uzofona usho ukuthi yedokotela ngiyasondela, hayi nami ngizobe sengiyasondela ke futhi sesiyadibana sekuba kuhle konke. Yiloko nje bafowethu ebengifisa ukungidlulisa nokukubonga lokho nje ikona ebengifisa ukuthi nje impela ngikuqinisile usekhona udokotela usenza futhi konke lokho esikucabangayo. Uyabona nje mangithi konke lokho esikucabangayo noma konke futhi okufisayo nje usenzeka. Yazi mangithi konke bakithi abanendlebe bayangizwa ngibalekela ke lokuchaza mangabe ufuna ngichaze 073 219 6664 or either ke if mawuthi kanjani ungasenda nje iVN ku 0732196664 uthi iVN nami ngizokuphendula futhi ngayi iVN ngithi kuwe uzokuzwa uzothola uze kimi sewunani neshow ukuthi ngempela le ozoyifuna kimi iyatholakala. Hayi phela yonke into man, hayi yonke uyazi yonke into manje ukuthi phela iyonke into ngeke ukwazi ukuyichaza la ngoba izwe seliyabhubha. Kufuna ukuthi mangabe ufuna ukuthola izimfihlo zayo yonke into, mawufisa ukuthola izimfihlo zayo yonke into uvele nje ungene lapha efonini uthi hey ngisacela ukuxhunyaniswa nodokotela, bazobe sebeyakuxhumanisa ngendlela efanele 073 219 6664 bazobe sebeyakuxhuma. Or either ke if amandla awekho futhi ukuthi ushaye uvela uthi nje iVN uyilethe injalo nami ngizokureply ngeVN, or either ngizobe sengiyakufonela mina mathupha. Nizwe kahle niqaphelisise mina ngisiyilo mama yebo mama hayi no basope nje lezilwanyana lezi
ilwanyana waziphethwe indlala mayigcina ziphoseka nje isinoma kanjani. Ngiyayicelela udokotela usekhona, udokotela wenza yonke into enhle ongayicabanga, wenza yonke into oyifunayo. Mane-ke ngeke ngikwazi ukudisclose ngayo la kuma-YouTube, ngeke ngidisclose ngisho noma ngabe kunjani, ngeke ngidisclose ngendlela nje engizihlonipha ngakhona, nangendlela futhi umthetho wala eSouth Africa engiwuhlonipha ngakhona. Khona amanye amagama esingakwazi ukuwakhipha. Mawuke walikhipha lelo gama ngivele ngibona ukuthi hayi no, kusho ukuthi khona okungakapheleli kahle. Kodwa mangabe ufuna ukuthi sikhulume ngikuzwise lawo magama, fonela inombolo kadokotela uthi 0732196664. Ayikho into engenzeki, ayikho into ongeke uyithole mane sihlonipha phela umthetho esiphila phansi kwawo. Njengoba siphila la eSouth Africa, yes siphila kwi-free country, kodwa i-free country ethi thina ezabelaphi kunezinto ekungamele sizikhulume la komabonakude noma la ko-YouTube, ngoba zizimfihlo futhi lezi zangempela. Hayi man, hayi sengichaze ngithini bakithi, athi uyangizwa. Yeah, makungakuthiwa ukwangizwa ngeke uphinde ungizwe. Uyabona makungathiwa ungizwanga la, strubhadla matshezulu ngifunga bonke abakithi. Makungathiwa ungizwile la ngeke uphinde ungizwe, futhi mawungangizwile la kusho ukuthi naloku kwakho akusebenzi kahle. Vele uthatha ipasi lakho uye kaSASSA uyobhalisa ukuthi hayi no, uneyinkinga la nala. Mawungangizwile nje manje vuka ekuseni uyofola iqueue, particularly i-proof of address, phatha i-ID card yakho, i-ID book yakho, uye kaSASSA uyobatshela hayi no la. Bona bazobe sekutshela ngesilungu ukuthi bethi hayi no, okay, kusho ukuthi u-disable. Bona hayi mina akusimo short. Konke kuyenzeka. Fonela 0732196664 uzongizwa, ngizokutshela ukuthi yini lo yifunayo, sicathulisane ekutheni ngindlule nawe kuleso siwombe sakho, ekutheni ngidlule nawe kuleyo nkinga yakho. Ijinje akwengithi naku nje ukulula. Ufuna umsebenzi, ngifonele. Ufuna ipromotion, ngifonele. Ufuna ukuthi uthandwe kaningi, noma ufuna ukuthi lo kuthandayo athi yedali noma enzana athi yedali. Angithi yaza nje ngenza ama-highlights, ngiya-highlighta lapho. Kodwa lokho kujulile, hayi uNkulunkulu namandla umthetheli welizwe nomhlaba. 0732196664. Hayi phela. Hey, ufuna ukujulile? 0732196664. Angifuni njalo ukuphinda kaningi into eyodwa. Mawukuthi angizwanga la kwaSASSA, futhi njengoba kusanda ukuvotwa bayasheshiselana, bazama ukugcina izihlalo zabo. uNkulunkulu anibusise niphile emakhaya. Bye yo.